Whoever's the minister of police futhe ngicela nje umama umthetho ngezami ezakwami izandla ngibambe ngimthethele ngoba kaphiki Besithi siyagijima ke sibheke uLady D lapha kwaPep asimtholi sobuye sibuyeke simbheke okwamanje sigiya nabo ke abaculi umculi ke sigiya naye ke namhlanje ke insizwa ke lapha ke zozungezwayo izona ke sigijima nazo ke namhlanje mazisho kamnandi ke zithi ke turning point hey yabona ke ulanga lethu uSkep umfaka Buthelezi noChilisi umfaka Mkhabela izona insizwa ke zozungezwayo lisi ha ebabananga ikhwama Chendrika maskandi besele kanzima besicula Sangena kanjalo ke ozungezwayo emsakazweni uKhozi FM asikubingelele ke bhuti sikwamukele emsakazweni uKhozi FM Zothanda ukubingelela sisimdola sibingelele kuwena wena sisumdonsa bingelela abafana basebabanango ozungezwayo ulanga lethu uSkep isihlahla semali wakaButhelezi nomfowethu uChilisi umfowethu Mkhabela sikhona nje namhlanje sithi cha ake sibonakalisa nathi hey awukhulume nje ngeinsizwa zozungezwayo Skep ngiyazi ukuthi kunelinye ilunga lene elike ladlula emhlabeni nje ngokukhulu ukuzuma awukhumbuze nje abalaleli ukuthi obani ozungezwayo nifike nini futhi emculweni ozungezwayo sisi abafana abathathu ulanga lethu Skep noChilisi kanye nomfowethu uSibuko uNkulunkulu amkhumbulile ke ngonyaka odlule so iqembu saliqala ngo2012 lapho besikhona sidonsa kanzima then kwaze kwafika la isikhathi khona sihamba sikwazi kwaqondana ke then umculo wethu wahamba wasabalala ngicabanga ukuthi mhlawumbe singaba saba amavuka nje avezwa kakhulu uSizimdola emsakazweni namhlanje nje igama lethu liphezulu singambonga nje kakhulu uSizimdola nabasakazi bokhozi bonke ngokuhlukahlukana kwabo siyabonga kakhulu ichaza nibambile empilweni yethu nasemculweni yethu siyabonga kakhulu iyiphi ingoma abadume ngayo ozungezwayo Ozungezwayo baziwa ngayo le ngoma le turning point edlala njengamanje emsakazweni ne game for 2 ingoma ke yesilungu yenziwa yithi ngaphandle nje ngokwenzelela ithi kuphela ngicabanga mhlawumbe ukuthi njaba abaculi bamaskanda basenza ingoma efana ne game for 2 engicabanga ukuthi mhlawumbe ke nje iyona ingoma futhi kakhulu abantu abayithanda nayo kakhulu nje igame for 2 okay sidume ngayo i turning point yes abhizi ngani ke ozungezwayo ngizwile nokuthi ke bakhiphile Ozungezwayo njengamanje sithi sibhizi siphusha ialbum yethu ehloko sethi Traffic ehamba kahle kakhulu nayo yenza kahle Snake neyikhwama amajacket ama-tracksuit athinta nje into ozungezwayo yonke into ethinta ozungezwayo nje sibhizi ngayo kakhulu esikhathini samanje okay kulungile uyazi ukuthi sibe nequiz ke sidlalayo ke nani khona la emsakazweni uKhozi FM uready ukuthi singangena sizayisiphethe memorandum phela ikhale memorandum hayi kulungile ayikhale asavele khona lo mfuli okuthiwa uGovozile wakubone nawo wasophongolo okay ubani ohola iqembu imthente umama uMthalane ubaba uBhodloza uhambe ngamuphi unyaka emhlabeni eish 2012 mangaba siyamuzwa lo muntu okutshela iqali okutshela ngemumva uthe 2012 no 20 I think it's 2017 mo yosaziwayo legcina ukuphuma nje konje ibithini isihloko sayo Ngikhohliwe kanjani memorandum lapho ubani igama lehasha album ithi ngifuna uyashare ngeke yazi ngeke ngikuphasise wena ngoba unomuntu okutshelayo lapho ngemumva siyamuzwa yini Ujilisi ihashi elimhlophe ubayigama layo la ngempela ihashi elimhlophe yebo lo tangimazi baba ile ayikho indaba yakho ninoShilisi nobabili lapho disizana leyo memorandum ewombhedo uthole ngaki mntoto uthole 3 uthole 3 baba waphondo uthole 3 athi awusazi isihloko sealbum osazwayo ukuthi sithi umsebenzi kaSheng awusaza ngithi awazi nokuthi ke ubaba uBhodloza uhambe ngamuphi unyaka ngithi
Ngoba isikhathi asinaso asishiye njalo sicela usiphi ingoma yakho yo oyicelile ke namhlanje. Cela ithofa lekhansela Shoko sithi konje yaba ngamqolela kudala ngithi ngicela isithofa lekhansela yes. Danke siyabonga ke sinifisela inhlanhla. Siyabonga kakhulu nathi siyabonga kakhulu emsakazweni uKhozi FM. Akubona abantu abasenda umculo wethu siyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu nathi. Whoever's the minister of police futhe ngicela nje umama umthetho ngezame zakwami izandla ngibambe ngimdedele ngoba akaphili